Mark chapter number 9, verse 23. Sizofunda bazalwane, ngiyacela mama ufundela mhlawumbe for my introductions malingana abavesi sowabheka ngizocela ukuthi omunye angivulele uJames uJakobe chapter number 1 verse number 5 kuya 8 sizomfunda nawo mhlawumbe bese sifunda Izenzo chapter 14 verse number 8 to 10. Hebrews 11 sizofunda bazalwana noma sokhuluma kodwa amanye amavesi akhona la akhona wona bathandekayo ngoba sidla umbhalo. Amen. Mhlawumbe amanye sizosho ukuthi asiwafunda noma sengiyowakhuluma mhlawumbe ngokubuka isikhathi. Haleluya. Kodwa nje kakhulu ngicela ozongibambela lapha ku Acts chapter 14 verse 8 to 10. Kodwa soqala la ku Mark chapter number 9 verse 23. Verse 23. Yeah. uJesu wayesethi kuye, uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Wona lo mlayezo wethu bazalwane esusha mhlawumbe mawungiqalela emuva kancane nje ukuze mhlawumbe abantu bene clear picture mhlawumbe qala ku verse 21. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi esingakanani ifikelwa yilokhu na. Wathi kwasebuntwaneni, uyiphonsile kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise. Kodwa uma unamandla okwenza utho, sihawukele usisize. Jesu wayesethi kuye, uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Cela umphendele ukuthi konke kungenzeka kokholwayo. Konke kungenzeka kokholwayo. Cela utshele umakhelwane nawe lapho khona ukuthi makhelwane konke kungenzeka kokholwayo. Ashona kancane. Asishona kanekana bathandeke 1 2 3 go. Konke kungenzeka kokholwayo. Angaze kokugcina nje umtshele lo seceleni kwakho. Konke kungenzeka kokholwayo. Konke kungenzeka kokholwayo. Amen. Konke kungenzeka konjani bathandekayo. Konke bathandekayo konke. Ukhona yena ovulile lapha ku Izenzo chapter 14 verse 8. 8 to 10. Chapter 14 verse 8. Yes, to 10. Yeah. U-Elisra kwakuhlezi indoda ethile eyisilima ngezinyawo eyishosha selokhu yazalwa ngunina engazange ihambe. Yeah. Yona yamuzwa uPawule ekhuluma, yena eyigqolozela wabona ukuthi inokukholwa kokuba iphiliswe. Wathi ngezwi elikhulu, sukuma ume ngezinyawo zakho. Yayisigxuma ihamba. Amen. Kuthiwa yona ikwenze njani uPaul wayibona ukuthi inokukholwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Edizwile bathandekayo ukuthi yayingakaze yakahamba. Kodwa ngenxa ukuthi uPaul uyashumayela elisebenzisa lithi wayishumayela the word of God eliphilayo. Le ndoda bangasashumayela Paul uyayibona le ndoda ukuthi inokukholwa lento eyishoyo
uyakholelwa kuyo konke kungenzeka kokholwayo igama leNkosi libonga kodwa ke asibuye la bathandekayo for my introduction ngithi bathandekayo egameni lika Jesu iBhayibheli kuHabakuk chapter number 2 I think noma verse number 4 yini lithi olungileyo laba balungileyo bayawuphila ngokukholwa igama leNkosi libonga now bathandekayo ngifuna nje sikhulume ngokukholwa namhlanje kuyiSunday yokugcina sizowelela ku2026 igama leNkosi libonga ukukholwa bathandekayo kuthi Hebrews maHebrew chapter number 11 iBhayibheli liyasho ukuthi ukukholwa isiqiniseko noma iassurance noma isubstance noma ifundamental fact yezinto ezingabonakali ukuthi ziyiqiniso futhi ziyizo igama leNkosi libonga noma ngasalandelisi kahle kodwa lisho njalo bathandeka siyalazi ukuthi izinto lezi ezithenjwayo likhona igama lokuthemba lapha amen futhi kukhona igama lokuthi izinto ezingabonwayo lezi igama leNkosi libonga so now ukukholwa kebathandekayo wonke umuntu ophila emhlabeni egameni lika Jesu ushilo umfowethu la ukuthi wonke umuntu uyakholwa bese kuthiwa ukuthi ke ukholelwa kuphi haleluya lokholo ke esikhuluma ngalo yilo lokholwa ukholelwe kuKristu Jesu noma to the kingdom of God noma embusweni kaNkulunkulu haleluya ngamanye amagama bathandekayo ukukholwa ake ngifunde la lokho engibhalile ukuthi ukukholwa it opens the way for God to work ngamanye amagama ukukholwa kuvula indlela ukuze uNkulunkulu asebenze angiphinde ukukholwa kuvula indlela yokuthi uNkulunkulu asebenze igama leNkosi libonga ngamanye amagama uma kungekho ukukholwa uNkulunkulu akakwazi ukusebenza into abayibhekayo noma ebhekwayo ezulwini uma uthandaza noma wenza lokho okwenzayo ba-check ukuthi ukholo lukhona yini ngoba awukwazi ukuphendulwa noma awukwazi ukwenzelwa izinto lungekho ukholo abakholwayo kuyenzeka haleluya now masifunda uMarko chapter number 6 verse 5 siyathola ukuthi uJesu unbelief bazalwane lokho ngichaza lokho engichaza ukuthi uma kungekho ukukholwa uNkulunkulu akakwazi ukusebenza uma kungekho ifaith uNkulunkulu akakwazi ukusebenza uma kungekho kune-unbelief phakathi uNkulunkulu akakwazi ukusebenza uJesu bathandekayo lithi iBhayibheli kuthi lapha endaweni sekhohla legama laphayana ulithi-ke akakwazanga ukusebenza imisebenzi yamandla ngoba abantu abekade ashumayela kubo bebangenakho ukukholwa uyabona ukuthi-ke uma kungekho ukukholwa uNkulunkulu akakwazi even though emkhulu engaka kodwa akakwazi ukusebenza ngoba ukholwa lukho manje ukuze uNkulunkulu asebenze kufanele abheke ukuthi ifaith ikhona yini kuJames chapter number 1 verse number 5 ngicela ungifundelele la sifunde nebazalwane ngoba ngisandlalela bazalwane ukholo lwami lolu ukuthi kubalekile ukuthi njengoba siphila bazalwane njengoba iBhayibheli lisho ukuthi olungileyo uyophila ngokukholwa amen James chapter number 1 verse 5 to 8 uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha yes makacele kuNkulunkulu opha bonke ngobuhle engajanadi uNkulunkulu khona uyaphila uNkulunkulu upha bonke akakhethi ukuthi unjani amen akakhethi balala muntu kodwa upha abanjani bonke amen yes qhubeka khona uyakuphiwa
kepha makacele ngokukholwa. Nakho-ke into echekwayo ukuthi lo ocelayo ucela ngani? Kukhona yini ukukholwa enhliziyweni? Bathandekayo. Ngabanye amagama noma ngathi ukhala izinyembezi noma kubuhlungu kangakanani, ezulwini kwangathi akubhekwa izinyembezi qali ukuthi ziphuma ngoba kwenze njani. Kodwa sengathi kubheka ukuthi lo okhalayo, lo ocelayo, lo okhulumayo lukhona yini ukhona. Yilesi sibindi esasazi ukuthi-ke uma sicela noma ngayini sesivele sinayo ngalokhu kukholwa. Yebo mama qhubeka. Engangabazi ngalutho. Nansi-ke enye into echekwayo bazalwane ukuthi lo ocelayo ucela kukhona yini ukukholwa. Number 2, akangabazi yini. Ukungabaza-ke kuqhamuka kanjani? Kuqhamuka la ekutheni lento engiyicelayo kazi vele ngizoyithola yini. Mawake waqala waba nekuthi izokwenzeka kanjani le, wazama ukurizina, wazama ukubheka ukuthi bakhona indlela abantu abangangisiza kule nkinga engibhekene nayo. Wathi-ke waqala nje wabheka emaceleni, isilahlekile-ke akusekho ukukholwa-ke lapho. Ngoba wathi kuzokwenzeka how, kuzokwenzeka kanjani. Impilo izokuvezela ukuthi akekho nje oseceleni kwakho onayo imali oyidingayo yona njengamanje. Noma ngathi uyicela kuye, noma wazi ukuthi uzobuza wathi akanayo, noma uthi uyacheka abanye uyababona ukuthi bakude abekho. Manje uthi uMaria kubafundi noma ngayini ayishoyo anoyenza, ngoba la akuhambi ngokuthi unana ama-possibilities angakanani onawo, kodwa kucheka ukuthi ukholo lukhona yini noma yini ayishoyo anoyenza. Kuthiwa-ke la akufanele lo ocelayo abe ne-doubt. I-doubt ivela kanjani? Ivela ngokuthi-ke izokwenzeka kanjani. Ngoba ngizwe uDavid athi indlela zikaNkulunkulu iphakeme. Manje you are trying to reason with the ways of God ukuthi uNkulunkulu uzoyenza kanjani. Vele uSathane uzoqala alethe yonke into negative. Wathi baba nefear ayisekho ifaith, ngoba lezi zinto lezi ziyamelana zokuthula. Lithi-ke ngeke abayeke maqhubeka. Ngokuba ogabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa umoya. Yabo the moment nje uqala uba nomgabazi ngalento ofuna ukuthi uNkulunkulu akusize kuyo. Ngicela uthandaze ukuthi Nkosi ngikukholwa ngempela, ngoba angeke lithi lo ongabazayo ufana negagasi. Yabona igagasi liyale akanasi stand, akanayo into ukuthi ngiyama la. Ngakho makangasho lo muntu ukuthi uyakwemukeliswa utho inkosi. Liyazo bazalwane. Lithi-ke lo ocelayo kodwa abe nomgabazi akangasho ukuthi uyakwamukeliswa inkosi, ngoba uma ungenakho ukukholwa awuzuthola lutho kulombuso kaNkulunkulu. Abatholayo abakholwayo, abatholayo ngabangenakho ukudawuta, ngabangenakho ukungabaza ukuthi lokhu engikushoyo kuzokwenzeka no matter what. Lokhu engikushoyo kuzokwenzeka noma ngabe isimo siphambana nami kanjani, kodwa ngokuthi sengikushilo kuzokwenzeka. UJeremiya waprofetha ehlale wathi moya qhamukani kuzo zonke indawo zozine. Waqhamuka umoya, wakhuluma emathanjini, wakhuluma kwavela inyama, ngoba wakhuluma to the realm yokungangabazi. Uba wangabazi uJeremiya ayengeke ahlangana namathambo, ayengeke izinto zenzeke, ngoba kokholwayo kuyenzeka. Noma ngayini ekhaya, noma ngayini mawami, noma gogo, noma mntomusha, noma mkhulu, noma bani
uJesu uthi lo ocela engabazi ngeke enzelwa lutho futhi angasho ukuthi uzokwenzela. Siya 2026 usazobhala ama resolutions angwazi ukuthi ubhala ukuthini kodwa yiya ngokholo futhi ungathi mawusho lokho ozokubusho uqala ukuthi ama possibilities athini bese ukhuluma ngokwe possibilities ukhona umama vele uzomsiza la hayi khona umyeni wami vele uzomsiza la hayi khona umama sekhaya vele uzomsiza la no okunye bhala bangathi uyahlanya ngoba la embusweni kaNkulunkulu abantu bangaze babuza ukuthi lokho kushoyo uthembe mangathiwa kuyenzeka babuzwa noma siyenzeka siyathola ukuthi ubhalekile noma uconfessa ini mawuwedwa sibuza ukuthi lokho kushoyo uthi ungawaqabanga kahle vele la akudingeka abaqabanga kahle kudingeka abantu abanokholo kudingeka abantu abathi ngiyahamba la noma kuvalekile athi kodwa ngiyahamba mina la athi it shall not be otherwise kuzokwenzeka njengoba senishilo. Hallelujah. Manje ke la ekukholweni bazalwane ukholo luyapractice ukukholwa kuyapractice akusiyo into nje evele yenzele automatically fanele ukupractice wena la ngemva nje kula sifunde khona la ngemva bathandeka ngoba le ndaba esifundayo la uJesu uqhamuka uthola kunomsindo uthola abafundi bakhe nalomndeni lo umama nobaba lo kuthiwa before lomndeni uthatha ingane wayinikeza abafundi ukuthi bayikhulekele ngoba iyagula inomoya wesifukuthwana. Amen. Lithi ke iBhayibheli bayikhulekela kodwa ayangasinda. When uJesu afika uthola kunomsindo sebayakhaza labazali ukuthi no weJesu thina silethe ingane la kodwa ukuthi ithandazele kodwa yangasinda. Amen. Now uma ufunda istatement sika Jesu bathandeka esibhekisa kubafundi uthi sizwe faithless generation sizwe esingakholwayo uthi ke kuyoze kube nini nginani shuthi ngamanye amagama le statement uJesu asho sithi nina abafundi kufanele ngabe senikhule enough ukuthi niyakwazi ukukhuluma izinto zenzeke la ngoba nihamba nami kodwa uJesu unomqasuka phakathi ukuthi nina alikhulile namanje uthi ke kuyoze kube nini nginani lokhu ngilifundisa lokhu ngilicathulisa lokhu ngilenzisa lokhu ngenza fanele ngabe niyenza fanele ngabe niyenza nina nifunde ukuze mase ninodwa nikwazi uku-apply lezinto eniyifundile izwa phela ngolunye usuku abafundi babeza kuJesu bazothi weJesu kunendoda ekhipha amadimoni egama la leyo ndoda yabona uJesu yenza naye wathi uJesu ubangamelene nathi ingowethu ngoba la kusweni izinto uthi mawuqeda ukuyifunda phansi sekumele bese uyipractice kancane until your faith grows until ukhula ngoba awukwazi ukukhula ungapractice ukholo upractice ngezinto ezincane ezibukeka phansi uqala lapho uyipractice njengengane wena ubhalayo kuHebrews chapter number 5 verse 12 kuya ku14 la embusweni kaNkulunkulu bathandeka igrowth matters kubalulekile ukuthi ukhule spiritual ukhule kwesikamoya umpostoli Paul lapha ukhuluma indaba yokuthi uthi ke namanje nina nisengabantu abangakhulile kufanele ngabe senidla ukudla okuqinileyo kodwa namanje nisadla ukudla nobisi bese liyachaza ukuthi baphi ke laba abadla ukudla okuqinileyo lithi ke laba abadla ukudla okuqinileyo yilabo whom they exercise
uyabona masiyolala kufanele ngabe uqhubeka nempilo okubade uyiphila physical. Uthi noma ngabe uhlaseleka ephusheni uhlaselwa izinto ngoba usustrainile spirit sakho ukuthi njalo mawuhlaseleka into eyodwa yenza ubalekele emthandazweni uthulele umoya wakho ukuthandazela ulele wena ubona lapho ukuthi you are growing kodwa umoya wakho ungakwazi ukuthi uhlaseleka uzunqotshwe ephusheni ungakaze wathandaza kusho ukuthi your spirit is still young, you need to grow. La embusweni kaNkulunkulu bathandeka kubalekile ukuthi kukhulu uthi uJesu namanje kuyoze kube nini nginani bafundi bami nifanele ukuthi nikhule bathandeka awuyancenga bazalwane ukuthi can you please exercise your spirit, can you please exercise your faith. Musu hlala pha musu kuba idwafu la kaNkulunkulu uyakhulwa. I remember ubamanqele khulume eshumayela kwakuyisifundo kwakubhuti ngesikhathi sekuvida ubhuti uhlezi la ekhaya ungakaphulwa ukuthi siyohlangana namanye amabanga wayekhuluma indaba ye spiritual growth athi kunama infant kunama teenagers kunalabo asebakhulile manje kumele ukuthi sikhule bathandekayo usuke ku young stage usuke ebunganeni kodwa awuqali ufike sokumaturity uqala khona ebunganeni uthi ta uvuke uwe sakuthi uyazama ukholo uyapractice uwe uhluleke kodwa kusho ukuthi yekela qhubeka ngoba vele kuyakhulwa la indlela esikhula ngayo yilo izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Kokholwayo konke kuyenzeka bathandekayo. I am challenging you ukuthi bathandekayo ake sizifuqele ukholweni ngoba 2026 whatever resolution oyibhalile noma uzoyenza idinga ukuthi ukholwe noma kanjani idinga ukuthi you have faith kodwa uma ukholo lwakho lumncane uNkulunkulu angeke akwazi ukusebenza. Sanibona bathandekayo luza kanjani ukukholwa lithi iBhayibheli bathandekayo faith cometh by hearing the word and the word of God. Ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. The more uzwa izwi likaNkulunkulu, the more you are putting in package yokholo wakho. The more uzwa izwi likaNkulunkulu, the more ukukholwa ukhula. Ngamagama-ke kusho ukuthi uSathane into azokwenza ukuthi ukuzungabi nokukholo oqinileyo uzokuvala ukuthi ungalizwa izwi likaNkulunkulu futhi ungalifundi ungabi nesikhathi sokulifunda noma usutholile ithuba lokuthi uze enkonzweni kushunyayelwe njengoba kushunyayelwa kodwa ekuvale izindlebe alethe zonke inkinga onazo azifake emadlebeni emqondweni wakho noma ngimile la wena ukhona you are outside ey'nkingeni la osuka khona ekhaya noma ngaphandle awukho la umqondo wakho awukho uzama ngayo yonke indlela ukuthi ekubambezele ukuze ungalizwa izwi likaNkulunkulu ngoba ukukholwa uza ngalo uzwa izwi likaNkulunkulu and the just shall live by faith. Bathandekayo bathanda umbhalo lo ukuthi ayikho indlela yokuthi ungaphila ngayo ngaphandle kokuthi ukhona bathandekayo ayikho indlela yokuthi singaphila ngayo kulombuso kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi sibe nokukholwa egameni likaJesu futhi leyo nto ngabe silotshiwe angeke isashintsha bathandekayo ngoba uNkulunkulu eseyishilo nje sekunjalo. Numeri chapter number 23 bathandekayo iBhayibheli verse number 19 lithi ke God is not a man that he can lie. uNkulunkulu akasiyi umqambi manga. Lithi ke is not a son of man that he can change his mind noma that he can contradict himself. Lokho akushilo sekuvele kunjalo uma sekushilo nje sekunjalo akusajiki bese athi ke bathandekayo konke kushilo nguye uNkulunkulu athi kuyondlula umhlaba kwendlula amazulu kodwa izwi lakhe liyolokhu limile ingunaphakade kokholwayo kuyenzeka lokhu akushilo uJesu ukuthi kokholwayo kuyenzeka kokholwayo kuyenzeka ngempela egameni
18 hey bathandeka wakukholwayo kuyenzeka mnanza wethu bathandeka kokholwayo kuyenzeka Matthew chapter number 9 verse 18 to 26 hawutshela umakhelwane ukuthi kokholwayo kuyenzeka kokholwayo kuyenzeka yebo mama esakhuluma lokhu kubo beka kwafika umphathi othile asambisana bathandekayo yebo ke wakhuleka kuJesu indodakazi yami ifa khona manje nakho ke indodakazi yami ifa nini ifa khona manje kokholwayo kuyenzeka izwana nayisinaro nangumuntu ufile uthiwa indodakazi yami ifa khona manje pho uyaphi pho ngoba isifile izwana kepha woza ubeke isandla sakho phezu kwayo woza ubeke isandla phezu kwayo izakuphila uyamuzwa kumuntu okholwayo uthi ke hawu noma ingane yami ifile noma ingane yami isingasekho uthi kodwa ukholo liyanqaba ukuthi ifile noma ngiyibonile kodwa ukholo kwami liyanqaba ukuthi ifile washiya umndeni washiya ukuya eHome Affairs ayobhala isitifiketi certificate washiya ukuyohlala esangweni ukuthi ezazokhalela amadoda lo baba lo waphuma
ingasuki ifayite nayo athi kuthiwa ipingane athi kodwa kunendaba I know my redeemer kuthiwa kukhuluthi athi kunendaba ngoba phakathi kwakhe kwakunokukholwa indeed uNkulunkulu wavela ngoba uyavela kokholwayo bathandekayo namhlanje ngizobelezela ukuthi kokholwayo kuyenzeka egameni likaJesu waseNazaretha. Hebrews chapter number 11 verse number 2 uthi ukholwa yikho okusisho ngakho ukuthi umhlaba was formed by his word. Siyakholwa ukuthi umhlaba wenziwe ngezwi lakhe. Siyakholwa ukuthi okubonakala ngamehlo enyama kwavela kokungabonakali. Athi ke madoda bazalwane, athi ngokukholwa u-Abrahama wavuma uNkulunkulu ukuba mkhiphe athi hambe ezweni elamtshengisa lona. Ngokukholwa u-Abela wanikela umnikelo ophililayo uSimakade. Ngokukholwa u-Enoki wahamba noNkulunkulu until he was no more. Abakholwayo kwenzeka ama-mysteries kubo. Wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, wazi uNkulunkulu wamthatha. Ngokukholwa siyazi ukuthi u-Israyeli usehlale wadlisingwa esibheka phezulu waphuza emthonjeni. Siyakukholwa ngokukholwa uGidiyoni wanqoba amaMidiyana ngalowo Nkulunkulu. Ngokukholwa bathandekayo, siyakholwa izinto ziyenzeka ekukholweni, izinto ziyenzeka ekukholweni. U-Israyeli wahamba 40 years ehlane. Sizwe iBhayibheli lithi ingubo zabo ayizaze zaguga nenyawo zabo madoda egameni likaJesu. Ngoba abakholwayo abahamba noNkulunkulu abakhuluma ukukholwa izinto ziyenzeka noma besehlane. uNkulunkulu uyabakhipha, uNkulunkulu uhamba nabo. Ngizwe uJeremiya athi wangibiza ngosuku lokuhlupheka ngiyothi mina ngilapha. noNkulunkulu nawe, noNkulunkulu angamelene nawe. Jesus. Bakholwa. Bathandeka bayakholwa. Sibona Daniel basemphambili wenkonyama. Bakholwayo kuyenzeka ukuthi noma besemphandwini wathi uzama abaselanjisiwe abathiwa kufanele kushiwe i-appetite. Kwasho ukuthi kungena abakholwayo, kungena okholwayo, yaphela i-appetite. Usuku ufakazile ubabuzulu wathi la kunamadoda abathathu afana esithandweni somlilo. Kokholwayo izinto ziyenzeka noma kungangena emlilweni sizophuma sinjalo, singashanga nenwele, singashanga nempahla. Bayosibona sibesifake sisodwa kodwa besifake sesibabili, besifake sibathathu, besifake sesibane. Yini indaba kunohlala emlilweni akaphumeli phandle ulinde abakholwayo abazoqhubeka befaka. Kunomuso kaNkulunkulu bathandekayo sengiyafaka egameni likaJesu waseNazaretha. Lapha la sifunde khona ku-Acts chapter number 14 sibona indoda lithi iBhayibheli yayigulile kusukela iphuma esibelethweni sikamama wayo. Ayikwazi ukuhamba,
we shall not die in the name of Jesus. Akunasifo ekuzesifulana ngoba sengiyakholwa egameni likaJesu. 2026 I shall not die young. Ngoba iBhayibheli likuvumile kufika abantu abazokungenezela ngokukholwa. 2026 abazothi ngiyangena la bekuthiwa ngeke singene khona, bathi ngiyaphuma la ekuthiwa ngeke ngiphume khona. 2026 into nje ethi uNkulunkulu ufuna us sisuse amandleni, usibeke amandleni, ususe amandleni, usibeke amandleni, ususe enkazimulweni, ususe enkazimulweni. Sifuna ukuhamba diving in the spirit, sifuna ukuhamba amagama besiyakhuluma izelo okwehluleka. 2026 asingeke sabakhuluma, sesikhuluma ukukholwa ukuthi kuyenzeka egameni likaJesu ngoba bakholwayo kuyenzeka. Kokholwayo bazalwane bami kuyenzeka noma sekwiminyaka engakanani. Kunendoda ehlele ephimini laseBethesda for 38 years. Wafika uJesu, wafika umafohla kuvaliwe. Ayibathandekayo, masizokholwa sizodabula nasemithini, sizodabula nakuma-generational cases egameni likaJesu, because we have the name Jesus. We have the name Jesus. Egameni likaJesu ngidinga abantu abakholwayo emini namhlanje. Sesithandaza noma singaphakama sibe nezinyawo egameni likaJesu. Angisazi isimo esiphambi kwakho, ngizokutshela ukuthi sidinga ukholo, ngizokutshela mama wami, ngizokutshela dadewethu, ngizokutshela mfowethu, sidinga ukholo, sidinga ukholo manje egameni likaJesu. Ngikhumbula uBhalaki athi kuBhalama akakhesa ama-Israyeli. Lithi iBhayibheli bathandekayo ngesikhathi ekhesa u-Israyeli, lithi iBhayibheli uNkulunkulu washintsha isiqalekiso wasenza isibusiso. Abathi awuphumeleli namhlanje ngiyibukile le-altar ngizomemezela ukuthi uyaphumelela wena ngokukholwa egameni likaJesu.
namusa tumemezeli kungoba phezu kokunqoba emakhaya nasibuya khona siyanqoba nokunqoba siyanqoba nokunqoba abamelene nathi uJehova umina kithi Nkosi yomthini egameni likaJesu asinikeki asidikibali siyaphambili bazalwane ukhona uJesu uphakathi kwethu bathandekayo ukhona uJesu wentomsha ukhona uJesu nezembembeze ikhalayo uma ungasebenzisa ukholo uzophuma uphila egameni likaJesu ofuna ukuzibulala engabe sazibulala ukhona uJesu ufohlayo uzophuma uvaliwe. It shall not be otherwise. I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. Ukuthi emakhaya sibuya kuwo ayashayina yaphumelela ngoba we have the blessing of God. Oh makhandelayo uNumeri chapter number 6 verse number 22 iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi kuMose tshela uAroni ukubana ubusisela abantwana bakwaIsrayeli ubatshele ukuthi ubuso bami buyakhazimula phezu kwabo ubatshele ukuthi babusisekile. Tell your neighbor I am blessed egameni likaJesu. Tshela umakhelwane ukuthi ngibusisekile egameni likaJesu. Mutshele ukuthi I walk in the blessings of Abraham egameni likaJesu. Mutshele ukuthi njengoba sekukhululiwe bakayikho impumelelo. Tshela ukuthi khona lapha kwamsindisi zenzeka izinto noma sekuvalwa amehlo kuthi angibemezele ukuthi ihlabathi zolwandle ziyosibambela amanzi 2026 kokholwayo egameni likaJesu. Kuthi angibemezele ukuthi sizofana no-Isaac owalima ogwadule wavuna in 30 folds, wavuna in 60 folds, wavuna in 100 folds. Akunembaba ukuthi kwakulogadule kwakusehlane kodwa amazela ekuvuna amazela sezwini ehla madoda. Ngibona imvula nasogwadule nempilo yakho. Ngithambemezele ukuthi u-Elisha wayimemezela imvula yabakhona nawe emini in the name of Jesus. Amazine phambi kwakho akukhuluma ukukholwa manje egameni likaJesu njengaleya ndoda eyathi Jesu indodakazi yami ifile kodwa wozibeka isandla izokuphila. Ungakhuluma